Always remember to wash your hands regularly with soap and water for at least 20 seconds. Remember to wipe surfaces often. Only leave home if you are healthy. And wear a fabric mask in public, covering your mouth and nose. Don't touch your eyes, mouth, or nose with unwashed hands. And cough or sneeze into your elbow or use a tissue. Keep a distance of 1.5 meters between you and other people. Let's all work together to stay safe. Le ngoma iqanjwe nguHandel yase ibhalwa ngesiZulu nguDr Sam Shabalala. Lolu hlobo lomculo lubizwa ngokuthi i-oratorio, okusho ukuthi ngumculo wezenkolo. Uvela emsebenzini wakhe uHandel obizwa ngokuthi The Messiah. Kulolu hlobo lomculo ke amagama acashunwa encwadini engcwele. Lamagama kule ngoma acashunwa encwadini kaIsaya isahluko sama-40 ivesi lesine. Lapha sithola khona uIsaya ebikela umhlaba osuke uphambukile endleleni ngokukhulu okuzayo. Usebenzisa imvelo ukudlulisa umyalezo kwabahluphekile, ebanika ithemba ukuthi bayophakanyiswa. Abazazisayo nabazibona sengathi abanacala bona bayakuthotshiswa. Abakhohlakele bayojika izindleleni zabo zobubi bethembeke futhi babe neqiniso. Le ngoma ke idinga ukuthi umculi abe nezwi elikhululekile futhi elizokwazi ukuthi licule amanothi agijimayo. Ake sibuke iculo sizame ukuhlaziya izigaba ngezigaba. Kuzo zonke izigaba zale ngoma sinikezwe umlayezo wonke onamacebo amabili omculo. Elokuqala icebo silithola kubar 10 kuya kubar 26. Amagama akhona kusukela kuthi izigodi ziyolelezelwa. Amagama ecebo lesibili aqala kubar 27 kuya kubar 41. Amagama akhona athi kuqonde ngqo kulolongwe konke. Le ngoma igcwele amagama asibekela isithombe. Ngamagama afana nalawa kuqonde ngqo, ziyolelezelwa kanye nelithi kulolongwe konke. Konke lokhu umbhali usicacisela ngendlela namanothi nje indlela awabhale ngayo ayakhombisa lokho kushiwa izwi. Kusukela kubar 10 sibona izigodi umbhali esikhombisa ngamanothi aphansi futhi anzulu. Bese ukulelezelwa noma ukuphakanyiswa umbhali khona ke usikhombisa ngamanothi asho kamnandi enyukela phezulu futhi aphinda agijime njengalo nje igama kusukela kubar 15 kuya kubar 19. Aphinde futhi umbhali kubar 24 kuya ku26 asikhombise izintaba eziphakeme ezithotshiswa. Lapha usibekela isithombe siveza izintaba ngamanothi amnandi anyukayo aphinde ehle. Kuleyo ndawo ke umculi kumele aqaphele ukuthi izwi lakhe lihleli endaweni efanele. Ukwengeza kulokhu ke le ndawo ethi kulolongwe konke kumele ibe bushelelezi, inganqanyulwa phakathi, ingaphazamiseki futhi ngomoya owodwa kusukela kubar 36 kuya ku39. Kule ndawo umphelezeli odlala upiano uhambisana nomculi kumsiza ukuthi agcinwe izwi lilula futhi lipholile. Ukusukela kubar 53 sithola ke lokho okubizwa ukuthi i-ritornello. Lokho kusho ukuthi ubuyela kweculo ekuqaleni. Lokho kuyimvamisa kakhulu kulolu hlobo lomculo weBaroque. Leli gama libikela umculo ukuthi ke anganenezela futhi ahlobise isiphetho ngokuthanda kwakhe. Uyazikhethela umculo amanothi ngokuqiniseka ukuthi akaphumi engomeni nakukhiye wawo. Ilapho ke khona umculi esikhombisa ubuhlakani bakhe. Okugcina kubalekile ukuthi ukwazi ukuphefumula ngendlela efanele kule ngoma okuzosiza uqiniseka ukuthi abalaleli bayayizwa kahle indaba oyichazayo ngokuphelele. Lokhu ke kudinga ukuthi umculi azifundise futhi aziqeqeshe ngokwanele ukulungiselela le ngoma ukuze izophuma kalula uma seyicula. Nginifisela konke okuhle.